ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi isibalo ngikudwebeleke la iy'thombe ezinhle kakhulu ngizoxoxela indabana nje encanyana. Asithi la sinendlu yenkosi bayibiza nge-castle. Nanku ngikubhalele kune-bridge la ngaphakathi endawo. Base kuba khona i-troll. I-troll phela ile nje sisabisa uyayibona nje bimile la ibhoza yakhona. Ayike wena ke la umile la ufisa ukuya phela lapha nawe la kuhlala khona inkosi la bebiza khona ukuthi i-castle. Ufuna ukweqa i-bridge leli uye khona le kwi-castle. Kodwa i-troll le itshela ukuthi hayi akuzukwenzeka lokho. Kuzomela ukhokhe. Kodwa uma ungenamali uzowenza lokhu engikubhalela kona la. I-riddle bayibiza ngesibalo ke futhi sokucabangisa kancane sikuphe nomqondo. Hayi ucabangeke na ukuthi impela ngiyafuna ukuya lapha la kuhlala khona inkosi. Ngiyafuna impela ukuya lapha kwi-castle. Okusho ukuthi kuzomela ngenze yona le riddle. Kuzomela ngenze sona lesibalo ngoba phela ngempela anginayo imali. Phela le trolley le inemali kabi ingifuna u5 wamadola ukuze ngexe nje. Ngiyabona ukuthi mhlambe ngakuhle ukuthi ngenze i-riddle. Iqaleke i-trolley ithi trolley, okay. Kuhleke ngizokutshela i-riddle. Asithi kuzo zonke le mali engizikoleka kulabantu abadlula la. Ekugcineni noma ngikuphela kwesonto mina njengoba ngikubhalela la ngino 900 wama-dollars ukuhlangana ku$5 no$10. Ekugcineni kwesonto noma ngempela sonto ngiba no$900. Yaphinda futhi nayo i-troll ithi uma usihlanganisa konke lokho isisindo sabo labo $5 no$10 kuhambe kulingane no 55,000 wama-dollars noma 5,500 wama-dollars. Hey, azingihluli inamba. 5,500 wama-dollars. Isikunikile konke-ke lokhu i-troll iphinde ikubuza umbuzo ukuze phela weqe la. Ithi bangaki o$5 no$10 enabo i-troll kulesimo sayo. Hayi ke kube nzima ke na ucabanga ukuthi kuzomela ngimise kanjani. Ngempela ngiyafuna ukuwela, ngempela ngiyafuna ukuyobonana lapha ya la kuhlala khona inkosi. Awuthi ngikusize-ke ukuze weqe. Uzosebenza kanye nami ngoba phela wena phela ufuna ukweqa ngithi. Uzothatha labo 5 bamadola, sithathe nabo 10 bama-dollars njengoba ngikusekela la. Asithathe konke sinako njengokubalekile kuba senze ibala, sithatha konke sikuphiwe. Ngizothi-ke njengobona la u-F wethu kuzoba u5 wamadola. Ngiphinde ngithi u-T wethu uzoba u10 wamadola. Uma kunjalo ke siyaqhubeka sibheke ukuthi ukuphi okunye sinako esingakuhlanganisa okunye esingakufaka. Asibuke kahle ukuthi i-troll isiphe imininingwane ethini, iyiphi esingayisebenzisa. Ngiyakunika ithuba lakho nawe ukuthi ukhumbule ukuthi i-troll ibikade ikunikeni. Asithathe u-F wethu, besithe u-F wethu uzoba yini? Ama-dollars. U-T wethu ngithe u10 wamadola, u-F u5 wamadola. Asikuhlanganise. Sothi ku-equal to 900 wamadola. Khumbula yabona nje bangisekela la. Khumbula bekunikile ukuthi ekugcineni uma kuhlangana u5 bamadola bakhe no10 bamadola bakhe bamupha u900 wama-dollars. Asiqhubeke nako kunye nje bangikusekela la ngezansi. Nako kuzomela sikusebenzise ukuze sifinyelele la sifuna ukufika khona. Awubhekisise ukuthi kuphi okunye sinako nanokuthi singaphinde sikusebenze kanjani. Asiqale la ngezansi.
So bhala u5f, u-f wethu umele u5 amadola. Siqhubeke. Sibhala nje imininingwane la sinike yona. Uthi wethu bekuthiweni bawu10 uthi bethu. Khumbula ukuthi lo mniningwane sibhala la ngezansi manje yama values isisindo sithatha la ngisekele khona ngohlaza wesibhakabhaka. Uyabona la? Siyahlanganisa manje. Sino 54f siphinde sibe no10 uthi. Kusiphani? Uthe ekugcineni kusipha 5500 wamadola. Yabona ke manje lokho sikusekele. Ikona ke noma ngingaphinde ngithi mhlawumbe kuyefana naloko kula yabo. Ngaqondana kuyefana naloko kungenhla. Ngathi uzolithola ithuba lokweqa impela uyila kuhlala khona inkosi uma uzokwazi ukuguqula lesi sibalo. Kepha njengoba itrolley le ikunike indatshana yakunika nemininingwane, wena wasuyithatha uyifaka uyixhume uyiguqule uyenze isibalo, engathi uzolithola ithuba lokweqa ngempela uyoyibona indawo yenkosi iCastle. Naye ke njengoba ngisekele la iyona ndlela oguqula ngayo iRiddle, indatshana abaxoxela yona base wena yabona njengoba ngikufakela la singakubiza ngokuthini system of equations.